Oy'ngane zakwethu anginibingelele ngiphinde nginamukele la kunqambo Media TV 18 nje kusihlwa. Ngicela ukuthi uyavelela ikhasi, ngicela wenze ukufana ucofa u-subscribe ulike bese uphinde udlulise ukuphawula ku-comment section. Kuthanda ukumshubela uKing Bhaka njengoba udubula esekhipha inkulumo manje kusihlwa ayibhekise ngqo kuKing Bhaka la akathi khona umnikeza 24 hours ukuthi efonele uDr Khehlelezi ngoba mengenjalo uzokhuluma amaqiniso ezinto ezenzeka eMthatha. Ngane zakwethu wale ukukhuluma kakhulu, ngicela ukuthi uyavelela ikhasi, cofa subscribe ulike bese uphinde ucomment. Kanti nansi ke inkulumo kadubula la khona esongela khona uKing Bhaka. Bhaka nzama ngabe kuthiwa ngathi ibhuti omdala. Bhaka nzama khamla uyalazi udaba. Webhaka lalela ke ibhuti senguyile udubula lo. Igama lami siyoqedela ke masulishonje lonke. Uqedele ukuthi kuthini. Lalela ke Bhaka. Njengamanje ngithi kuwe ngunikeza 24 hours. 24 hours. Ngicela ukuthi ufonele uKhehlelezi. Fonela uKhehlelezi uyazi ukuthi uzothini uKhehlelezi. Uma kuphela 24 hours ungamfonelanga uKhehlelezi. Ho. Hey. Khona ibhomu engizolidedela bhuti enzima kakhulu. Uma ukuthi futhi ufuna ngunike nje ikhlunyana yalento le ngifuna ukuyidedela. Uyazi ukuthi wenzeni eMthatha baba. Uyalazi udaba ukuthi wenzeni eMthatha. Akithi bhuti mina uyazi ukuthi ngiyakuhlonipha. Ekuhlonipheni kwami ke that's why ngithe hayi angalidedeli manje leli bhomu. Angunikeze 24 hours ukuthi wena ufonele uKhehlelezi. Uma usumfonelile uKhehlelezi futhi ngizothola ukuthi usumfonelile uKhehlelezi bese ke webhuti bese ngiyarelax. Kodwa manje ngunika 24 hours fonela uKhehlelezi uthi kuye uyalazi udaba. Otherwise ngiyawudedela uMthatha baba. Ho. Sangena ngoba kade beyishuka into kaJohn. Ngoba kade. Okay. Ngoba kade